Nginibingelele, nginamukele ekhaya lamaphupho. Uma unombuzo obuza kwi-comment, siwuphendule njengoba sizophendula nalo esiwubuziwe namhlanje. Kanti uyakwazi ukusibhalela ku-TikTok, usicele inombolo ka-WhatsApp la uzosibuza khona njalo ekuseni uma kukhona umbuzo onawo. Esibuzwe wona-ke umbuzo namuhla, sibuzwe ngesithunywa. Okusho ukuthi uzothi uqeda le vidiyo ube-ke usunolwazi ukuthi-ke yini isithunywa. Ake siqale nje singalokhu simosha isikhathi. Isithunywa ngiyethemba ukuthi u-subscribe-ile ngoba angikwazi ukuqhubeka unga-subscribe-ile ungasherile ilinki. Isithunywa ngumuntu ophila emzimbeni wamoya. Wonke umuntu owafa akholwa uyabe bese-ke eyabuya ehlale emzimbeni wakho, ehlala emzimbeni womuntu osaphilayo enyameni. Lowo muntu uyaphenduka ebizwe ngani? Ngesithunywa. Kusho ukuthi umoya womuntu uyabuya uzongena komunye umuntu ophilayo, bese-ke lokho kuthiwe yini? Isithunywa. Yebo, lowo muntu ophila kuwena ngaphakathi uyakwazi ukuxhumana nezidalwa zakho. Abanye-ke abahamba emhlabeni asebephila-ke lapha asebebizwa ngamadlozi ukuxhumana nabo. Yingakho-ke kuthiwa if umsamo wakho ungalungile, isithunywa kuthiwa asibonakali. Uma kuwukuthi umsamo wakho ungcolile noma awulungile, ilapho-ke kuthiwa khona isithunywa asibonakali. Lo muntu-ke wayeyikholwa, ahamba isonto imihla namalanga. Inhloso yakhe ukuze-ke angene ahlale emzimbeni kumuntu osaphila enyameni, aqhubeke enze imisebenzi ayekade eyenza esaphila. Bayasho-ke la ukuthi lowo muntu uma ezongena emzimbeni womunye umuntu, inhloso yakhe kusuke kuwukuqhubeka la agcine khona ngalokhu ayekwenza. Uma kuwukuthi wawumuntu owenza okubi, uzoqhubeka wenze okubi, okuhle uzoqhubeka wenze okuhle njalo. Uyabo? Konke lokhu ayekwenza uzoqhubeka esekwenza kulo umzimba omusha womunye umuntu osaphila. Noma-ke esadlula emhlabeni, koda-ke usafuna ukuqhubeka ukuthi esebenze elwe nemimoya. Ngingasho ukuthi eqhubeke ephile, eqhubeke ebe yingelosi, ephinde alwe namadimoni. Uyabo? Umuntu-ke ongenwe yisithunya, abanye-ke bake besebenzise igama umoya ongcwele. Ubonakala ngani? Umbuzo loyo, ukuthi umuntu ongenwe yisithunywa ubonakala ngani? Lowo muntu ubonakala ngokuthi angahambisani nayo yonke into ephambene nokuthula nenhlalakahle ezweni. Akahambisani nje nokuthula. Isithunywa asiwahlamuki amadlozi njengoba izimfundiso zamanye amabandla zisho njalo. Labo bafundisi abahlukanisa umoya ongcwele nezidalwa bahlushwa ukungazi noma ngithi ukungabi nalo ulwazi. Bathengisa iqiniso. Abanye-ke bahlushwa ukweswela ulwazi. Uthole ukuthi abanalo ulwazi oluphelele ngalokhu abakwenzayo. Ngoba isithunya naso sibalelwa kuwo wonke amadlozi, njengoba naso singumphefumulo womuntu osewadlula emhlabeni. Zikhona-ke nezinye iy'thunywa emimoya kodwa ezingesiwo umphefumulo womuntu owashona. Kodwa-ke nazo ziyangena emabandleni.
Ngiyathemba ukuthi lo osibuzile uyitholile impendulo ephelele ukuthi yini isithunywa. Sibe sesimcingela-ke la, sambukela phansi, samchazela kabanzi. Uma kuwukuthi khona la ufisa ukubuza khona noma ungazwanga khona buza, sikwenzele eyakho ividiyo ucaciseleke nawe lokhu ofuna ukukwazi.